What are you expecting kule ngane? Mawuzothi kulo baba uyinja lo baba, expect ukuthi le ngane imhloniphe lo baba wena ombiza ngenja. Phambi kwalengane. Wena mama wena baba mawuzothi kulo baba lo mama lona islima hayibuyele kubo lento angisayidingi ukhulisa muphi umuntu ible generation esikulisayo. So ake sicabangele nje abantwana. Kuyo yonke into esiyenzayo uma ungabenzi ke uhlala ungabenzi mawungakazi ukuthi uyapi ngoba noma nishada niyawuthanda no in community of property ingane zisale ingesenamakhaya kungcono mina kwakuhlupheka mina engakho mangiphuma mina ngathi ngcono kuphume mina wena sala ngoba unabantwana endlini kwaphuma kwahlupheka mina ngangihlupheka ngedwa kodwa ingane yayinekhaya and futhi kuba nenkinga yokuthi abantu mabehlukana umuntu ahlukane nonkosikazi wakhe azonda izingane zakhe ezu2 athi maye fika umuntu wesifazana afike nezingane ezu5 axoshe lezi zingane ezakhe kungeneke manje lezi zingane la ekhaya noma usuyahamba wena emhlabeni indodana yakho ayazi ukuthi ID yakhe kupha ayazi ukuthi kwenziwani ayikho into eyaziyo kanti ingane mawuyikhulisa uhlala nayo uyamkela njengengane ngoba ingane ayinacala and mina I used to say ngeke uzumthanda umyeni wakho uzonda ingane yakho ngeke uzuyimthande unkosikazi wakho uzonda ingane yakhe ayithole ngaphandle ngoba immediately qhamuka le ngane zikhona izinto ezifana nalonkosikazi othi uyamthanda ikhala noma amehlo khona into ezofana so umthandi kanjani lo mntwana ene ngesikhathi lo mntwana ungamthandi uthi akaphile kanjani ngoba akayichuzanga lempilo kukho konke nje angali ukuthi abantu umuntu athi ngiyaphuma emshadweni kodwa ke sicabangele nabantwana bethu yingakho ngithi kunezinto engangishilo because ngangisanda ukufika ngingakazizwe ezinye inkinga zabanye abantu but mangithi ngiyabheka ziyalwa indlovu laphaya but utshani buyalimala Uyasafara utshani. Yebo.